Uyaziqhelelqnisa indlamlenze mayelana nomcimbi kaKhuzani. Sawubona kuphi nakuphi lapho unyakani lombuso njengamanje ukubingelela yini mathinto acobisa intombi zomqamela amehla abanye baqamela imali uthi bazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicatha nje kulungile press subscribe button share phenduka comment khona konke uma subscribe ayikho imali ehamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili kanti ngana kwethu ngihlabele uma ufuna nje ukuthola special notification press button la join laphana ukhokhe u10 njalo ngenyanga uphinde futhi upress ulike each and every video oyitholayo nathi soqinisekisa ukuthi notification abakwa YouTube bayayithumela kuwena. Ngenza kwethu njengoba sazi sonke ukuthi ke ngizwe ngomhla ka10 February wenze ke umcimbi khona laphana ke eGuluva Park laphana ke ose workshop eThekwini kwelika bandana madoda ungizwe uyibizile insizwa laphana ezabaculi ngokuhlukahlukana kwazo kanti uvezile ukuthi yobehlaba inkomo ke ezu20 amashumi amabili kudliwa nje inyama njengoba ke ethe cultural carnival ngani kwethu laphana ke irally iyoqala laphana kuBhoda iyovala khona ke workshop ngani kwethu okuningi okuvelile kube kuningi njengoba abantu befunga bethi ngeke uze kwenzeke lokho noma ke abantu amabhinqa amaningi aya khona laphana ke Moses Mabhida kwirally noma ke kwimanifesto ye-EFF ungizwe ke unisekisile ukuthi impela umcimbi ongazo ke i10 zika February laphana ke eGuluva Park ngani kwethu uKhuzani wazama ukuyiqhelelqnisa amalana nomcimbi ukuphosta ke imicimbi azobe ekuyona kanti ke umcimbi okufanele abekona ngawo ke umhla ka10 kuFebruary ukhona laphana ke eMabhida le eminye neminye iyalandela kodwa ke akuyiwona esikhuluma ngawo umcimbi kaNgizwe ongomhla ka10 February bekuyiwona bese nethemba lokuthi uKhuzani uzobe khona laphana ke emcimbini kaNgizwe kanti uKhuzani wavelwa ipostela ngenkosi yami isithombe esinama gig guide angayo iweekend le elandelayo esekuyona ke yakhe umhla ka10 laphana ke akuvezile khona ukuthi ngomhla ka10 yena uyobe eSamabhida ucaca khona ukuthi ke uyobe kwimanifesto yayo ke i-EFF ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho mntana sekhaya ake sihlangane nje la kwi-comment section sithi qaphu ukuthi wena ngabe uyizwa kanjani indaba yokuthi ungizwe abize uKhuzani bese eyikhomba le eMabhida laphana ke kwimanifesto yayo ke i-EFF ngana kwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ngibambe nje kwivideo elandelayo mina nawe siyazi ukuthi sihlangana ngesikhathi sini ngaleso sikhathi sobe sesihlangana ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment